ukonvena wase-78 labo. Yani zithi makuthiwa viva Mbokodo viva iyanyuka ivolume. Athatha lenda ayinabungozi. What 79? Ngeke sonika what 79 comrade vele sibona ucoordinator wakhona bekala wasibingelela wasimukela so siyawazi vele wona ukuthi ukhona. What 8 coordinator convene. Ngimanje register manje. What 8 coordinator convene absent. 81 coordinator convene. What 82 convener coordinator Amanda aja babingelela kompleta bakho ayithatha phezu coordinator ko convener 82 what 83 coordinator convener wozobikela amaphemani Katela abantu abalida from behind. MK MK Kamanga wetu MK Esa nathi sasiphamisa ukubingelela nje amaComrade Amandla Jikijela mkhonto wesizwe jikijela Jikijela mkhonto wesizwe jikijela Commanders ngesikhathi kumawi register yama members present singakafiki ngocoordinator no coordinator nibiza u84 wangaba khona ngicela ukuqonisela comrade u84 ubhizi uyasiphekela usihlabela imbuzi noma igusha ngoba kusasa siyakubona lapha ya84 sine program e84 kusasa so ke comrade ngizwile ngathi banenkomo abasibekele yona comrade ngithe ngizwe ngathi angisho ukuthi mase ningasayifitile yakubona izotheni so commanders Tela sibaxolele mabhizi balungiselela ukuthi sizakubona kusasa but ke it happened ukuthi uconvener wakhona ngivele ngimbone ethi shazi sondela convener wase 184 Jikijela 184 Jikijela Jikijela 184 Jikijela Amanda Amanda Ifa Ramaphosa Ifa Ifa Siyabonga commander ile insizwa lezi ezingadi kakhulu ngomlomo ezanda ngokwenza uzobona into ezosenzela yona kusasa Commanders 185 convener coordinator 185 Double up convener coordinator angezoqhiba amahlazo Viva Mkhonto viva Amandla Amandla Thatha Msholozi thatha Sibonga Imbokodo inamandla Imbokodo inamandla 186 hayi what enkulu madoda 186
186. Amandla! Waza mkondo kwanza. Waza mkondo kwanza. Siyabonga Commando Hlophe. 187. 187. Coordinator convener. Coordinator convener. 187. Aha. Chikitela Mbogoto, Chikitela. Phakama Mbogoto, phakama bo. Phansi namakhansela ngasiqashi phansi bo. Phambili nomzabalazo womkhando phambili bo. Iyajikijela Imbokotho yasepassport Phungula Zone. Amahlala engezwa lawa naye passport Phungula Zone awezwa. Ubani sibuya ngo-87, 88. Hayi ezika Commander Bullet ke lezo i-2 time. 88. 88. Oh mama ngiyele thula thula. Mama ngiyele thula thula. Thula. Maphomantha sithi thula thula. Maphomantha Chikitela mkhonto wesizwe Chikitela. Sanibonani. Chikitela mkhonto Chikitela. Phusha mama phusha. Phusha. Amandla. Awethu. Sibonga Imbokotho cha la ePassport Phungula Zone khona indaba engicela ukunihlebela yona ngoba nizoyizwa ngomama ngitshela la ePassport Phungula Zone kuthiwa abafazi asibafundi hayibo la ePassport Phungula Zone kuthi indaba yomama nje asingeni niboneni manje bangakanani ocoordinator bomama bala yabona iPassport Phungula Zone is very progressive ilidwa womama even emahodini ukuthi nje ayizwani nokuxoki kuphela ingakho lethe Women's League ePassport Phungula Zone ayikho iPassport Phungula Zone comrades ayinayo Women's League ayikho ngoba sinethezi asibafuna abazukulu bakhumalo la asibafuna abazukulu bamahlala entabeni ukuthi Women's League ePassport Phungula Zone ayikho so commander siyadlula manje ngidlule 188 ngiye 3-1 la ngiyakhona 1-3-1 bese commander Qashana Chikitela mkhonto Chikitela Awizani fire brigade uyasha Omlilo Awizani fire brigade uyasha Omlilo Uyasha abantwana bami Uyasha abantwana bami Uyasha abantwana bami Uyasha abantwana bami Mata Mayibuye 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 iAfrika iAfrika Long live President Zuma, long live! Long live President Zuma, long live! Long live MK, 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 long live! Mata! Siyabonga! Ilas number ke les fala ukuthi kuwane passport. Sesiyoshaya ivalve wokudini. Comrades, sengizobiza kubuholi bomama manje. Ngizocela nje bavele beze bonke kanye kanye. Comrades go 5 comrades. There was a reason why nibona kukhona abantu bomthetho la. Why la konke kwaba nesimo esingekho sihle la. Kwabonakala ukuthi availability yomkhonto wesizwe inelingaveli JNU bese iyatatazela. Ihambe yolanda abantu emasayithini ngisho iyakasha phela ikasha ngethini. Ilande bonke labantu abasemasayithini ethi abazokulwa la. So comrades ingako ubona nje namhlanje sithe masiza la kwase kuba khona uhlelo lusho ukuthi asiphephe
ngoba comrade asisile ukuzolwa thina la sizokhombisa uIEC ukuthi abantu abavotela umkhonto wesizwe naba laba abanye bawina ngabapha abantu. So comrade siyacela ukuthi by 5 o'clock, 5:30 so besihlakazeka comrade ngoba nabo umthetho bazobe sebesishila. So ngicela babe besondela ke imbokotho yase Passport Phungula Zone. Ngicela imbokotho yase Passport Phungula Zone ibisondela. Ngindika njalo imbokotho yase Passport, ngindika njalo. Ngindika njalo imbokotho yase Passport, ngindika njalo. Sondela sihlalo. Bafuna ukusiculela uzani ke nizocula nabo sebeme beyikwaya lapha. City Yona imbokotho yase Passport. Yona imbokotho yase Passport. Uzogibela ke manje sibaba. Yona imbokotho yase Passport. ePassport siyalithwa. Silithwa omama. Nangu sihlalo wabo. Masithi women's league ayikho sisho league. But women are here. They are here to lead us. Always lead us to the right direction. Baba khona namhlanje. Thatha sihlalo. Wesiyalo. Angisho lutho. Amandla. Amandla. Qina mpokodo qina. Qina mpokodo qina. My comrades. Yibo mama bomkhonto lapha. La ePassport Phungula asinayo ini? Asinayo ini? Siyabonga kodwa sinani? Amandla. Commanders, namhlanje kukhona into eyi-1 ekufuna nginiclarifyele yona. Because khona izinto ezimane zenzeka. Inamba eniyiyona namhlanje iyangivumela ukuthi ngiyichaze lento. Comrades, there is a reason why City Women's League ePassport Phungula Zone asinayo. Number 1, uyabona incwadi abame ngayo ukuthi babhalelwa yona kwathi Women's League ikhona. Loyo muntu owebhale leyo ncwadi waxoshwa nge-international level akasekho office njengamanje. One of the reasons why yaxoshwa ngoba wephusha ama-agendas okungawona umkhonto wesizwe. That includes lento ye-Women's League. So comrades, omama sibathanda ukufa. Sila kulo mhlaba ngenxa yabo. Ungathi akubuyela amadoda eceleni manje kubuyela imbokotho eceleni ungavela amahlahla. Leyo nto itshela ukuthi ePassport Phungula Zone organization yethu imiswe omama. Sizathu sinike posithi asibafuni. So angifuni comrades lento ningali confused. Kunokhumali principal yabe yaxoshwayo. Eyayisebenzisa omunye ugogo kwakuthiwa umahlala entabeni. Walanywa omunye kwakuthiwa uShelly Brown. Behlika ke comrade nabanye ngeke ngibabize ngoba niyabathanda. Baniphi izimali. Bese nithe ePassport Phungula Zone ucoordinator wakho nakabafundi. Khavela ngibafuni comrade nibatshele. Because comrade reality
La kumkhonto wesizwe we are disciplined. La kumkhonto wesizwe comrade we are following the marching orders. Uma mangabuya ama marching lines sesiwanikiwe. Awukwazi ukuphuma eceleni ukuthi une women's league kodwa ubutshela ukuthi women's league ayikho. Yabona comrade ngomhla ka11 omama basepassport Phumula Zone bayahamba bayohlangana nabo bonke omama international level being coordinated by uDSG. Yilapho comrade okuzobuya khona igama ngesinethemba lokuthi leyo gathering izoba nempumelelo. Kuzobuya igama comrade elizobe libiza omama bomkhonto wesizwe ukuthi babizwa ngani. Then le leadership eniyibona la iyobe seyibizwa ngalelo gama. Okwamanje comrade omama basepassport asifuni lutho olunye ozoqhamuka eceleni nabo mama esinabo. Sibamba lapho comrade niyayazi namhlanje nikhiye ngayo. So the comrade before ngehlike ngoba i-leadership ye-ward ifanele ithi take over. Comrade kusasa sinezinto eziwu-2 ezenzekayo ePassport Phumula Zone. Number 1 sine program yase 184. Program yase 184 comrade iqala ngo-1 ngokweposter esiyibonile. Angazi ke comrade ukuthi abantu abasha basePassport bazoyibhalansisa kanjani lento, because kunabantu abasha basePassport okufanele bayo attend into yokuthi kufanele ilanga lakusasa lithi lishona sibe sinabantu abasha istructure esizobe sithi iPassport. Aminandaba noma ngathi ngizikhulumela indaba zabantu abadala ngoba zezingane ngimdala. I-reality ithi la iPassport sifuna istructure. Labantu abalokhu besidileyisa besishonisa le nale comrade sifuna isakhiwo sabantu abasha ePassport because we want to be led. Sidinga abantu abasha balidwe, sidinga abantu abasha abadiscipline, sidinga abantu abasha bomkhonto wesizwe. We don't want members la iPassport Phumula Zone. So lo comrade kusasa bayokhanda leso structure sasePassport. Then after that sizobe sesazi ukuthi in gatherings like this one abantu abasha baneslot nabo ngoba sizobe sesinopholi. So how do they maneuver? Ubona bazosibhalansisa labo kodwa siyabadinga kwiprogram yePassport Phumula Zone e184. Ngicela ukwehla ngobonda comrade Pauline Bewat. Amandla. Chikitela mkhonto chikitela. Commanders without wasting more time engazuthi besingasiwe sitanga vele. Sihlonipha bomthetho nathi sikwazi ukuhlukana abafuthi kusakhanya izwe libi. Ukuhlukana sekumnyama cha kamkhonto sikwazi lokho abantu abasithanda. Amandla. Ngifisa ukubonga abafowethu kona wonke abahata sivakashelile namhlanje zingana zakwethu. If ubumbano was a person bekuzobe kuyinini. Manje ubumbano emini. Kodwa commanders uqeda nje sesihamba. Niphepeni bafowethu nene emakhaya. Niphephe ngani zakwethu so attendeni ngama programs akusasa njengoba coordinator seshilo. Ngithi kunina ngelanhle busuku benzolo uNkulunkulu anikhusele nina nemindeni yenu nalabantu bathandayo. Chikitela mkhonto chikitela. Danko.